Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu, siyamdumisa ukuba siphinde sihlangane namhlanje ntambama usuku lwangomgqibelo. Simbonga kakhulu uNkulunkulu. Sisayipheka ke nokho umkhuleko esibe nawe ekseni namhlanje Holy Nation kanye nenkulumo kaRector sisayipheka sisayilungisa ngisayithumeleke kwabe IT. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibiyele, uNkulunkulu abe nani ezindaweni zonke. Siqhubeka nenkonzo yethu ke yayizolo lapho sisekuye uMathewu chapter 5 verse 14. Mathewu chapter 5 verse 14. Izwi ke lenkosi lisobala, kodwa singakalifundi libe sobala, ngiyacela siguqe sikhuleke phambi kwenkosi yethu, inkosi yamakhosi, uJesu Kristu waseNazaretha. Jesu Kristu ke morena. Jesus Christ is Lord. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga isikhathi nosuku nakho konke osenzele khona. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu, ungcwele, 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 ungcwele Jehova Sebawothi. Asho njalo amakherubi lapho kuIsaiah chapter 6 ngesikhathi ehamba nawe Nkosi Jehova Sebawothi, ngamaphiko amabili amboza ubuso bakho, ngamaphiko amabili amboza izinyawo zakho, ngamaphiko amabili andiza. Siyakubonga Nkosi, siyabonga umusi wakho mogcwalise le ndawo. Hayi le ndawo engekuyona kuphela, le ndawo noma ubani olalele lenkonzo gcwalisa umusi wakho kuyo. Le nkonzo mayudonse ulanda usezulwini, ilanda ubukhona bakho, lona loyo lalele lenkonzo azizwele ubukhona bakho. Uma enezono aphenduke, uma ephendukile wasindiswa wayivuma izono zakhe, mgcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele. Ngiyacela uNkulunkulu wami, siza ibandla lakho lilekelele Nkosi ukuba ekugcineni lingene ekhaya ezulwini. Udumo lonke silinika wena lokufanele, izikhathi zingakabikho namanje. uJesu Kristu uyinkosi kuze kube phakade. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa, siyabonga kakhulu. Ngiyacela ke siye ezwini lenkosi esilitholayo lapha ngokaMathewu chapter 5 verse 14. Nina nawubaliwe lapho, nina ningukukhanya kwezwe, umuzi wakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokheli isibane sibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Verse 16. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, kuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, kuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ngale nkonzo nangaleli izwi. Sizoya ke kuMarko chapter 4, siqale lapha ku verse 21, sisabuka yona le ndaba yenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Verse 21. Wayesethi kubo, imbala isibane siza ukuba sibekwe phansi kwesitsha nokuba phansi kombhede yini, singabekwa othini na? Verse 22. Ngokuba kukho kusithekileyo okungayuhlalukiswa, akukho kuyisifuba okungayi kuba sobala. Uma ekhona onezindlebe zokuzwa makezwe. Verse 24. Wayesethi kubo, qaphelani nikuzwayo, ngaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso, nenezelwe
nina. Hayi kodwa inkosi uJesu ayishumayela iyaqeqebula. Awuyazi uyaqeqebula. Mayefundisa nje uyaqeqebula. Ngiyambonga uNkulunkulu wangipha inkonzo yokufundisa. Because it's when you teach that you teach the truth. Angisho ukuthi abanye abalikhuluma, kodwa ulikhuluma lingene lehle, ulizwe kahle. Ngithathwa iverse 24 kodwa-ke ngingakayi kuye. Uxolo ngingakayi kuye sibuyele ku-21. Imbala isibane siza ukuba asibekwe phansi kwesitsha nokuba phansi kombhede yini. Ngabe amagama umbuzo la uthi ukhanyiselani? Ukhanyiselani? Ukhanyisela ukuthi abantu bakubone ukukhanya, noma ukhanyisela ukuthi isibani sibekwe phansi kombhede kuqhubeke kube emnyama endlini? Yini inhloso yokukhanyisa? Izwi likaNkulunkulu amaHubo 1:19 verse 104 liyisibane ezinyaweni zami, lingukukhanya endleleni yami. Lifunda izwi likaNkulunkulu, indlela yakhe izokhanya. Lifunda izwi likaNkulunkulu, lizoba yisibane. Lizoba yisibane. Ingakho-ke silifunda izwi likaNkulunkulu, ngoba isona sibane esikhona esinaso. So ngakho-ke izwi likaNkulunkulu ungalifihli. Mawuye enkonzweni phatha iBhayibheli lakho. Ake uyeke ukufunda iBhayibheli lasefonini. Ngathi wenze ukuthi mawusuhamba ubona ngathi uyayimashela nje. Yilento yokungagqoki umuntu ahlonipheke enkonzweni. Ngoba ufuna mayesehamba vele afane nabantu abayihambela abe umjitha sengathi akaphuma esontweni, kanti uphuma esontweni. Makukhanya ukukhanya kwakho phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi yakhe emihle, badumise uxolo, badumise ubaba osezulwini. uNkulunkulu wethu ufuna ukudunyiswa. Ngiyayibuzela nje, udunyiswa kanjani uma ungaliphethe iBhayibheli? Udunyiswa kanjani uma ungaliphethe iBhayibheli? Udunyiswa kanjani? Khona omunye umuntu owangibuza umbuzo angikwazanga uphendula. Kodwa ngenhlanhla into ayeyibuza nami angenzi, kodwa wangibuza umbuzo onzima. Mhlambe bakhona abangakwazi ukuphendula nami angazi. Kodwa ngabonga ukuthi angikwenzi. Mhlambe bengizodina ngikwenza kodwa-ke bengakasho uNkulunkulu ukuthi ngikwenze, so angizokwenza until azasho, ngoba mayeseshilo ngobe senginempendulo. Uthi lo mfundisi kimi, laba bantu abanikela kwi-Speed Point, iyanini imali e-altare na? Waphendula, ngoba isishone kwi-Speed Point nje yebhenki. Makuthandaza kuthandazwa la e-altare. Ikhulekelwa nini le mali engasayanga e-altare sivele yaqonda kwi-Speed Point na? Angikwazanga ukumphendula. Angisho ukuthi ku-wrong. Angisho ukuthi ku-right. But lo mbuzo umile awuphenduleki. Ngicabanga ukuthi abantu abangawuphendula kahle ilaba abasebenzisa i-Speed Point. So kunembuzo esihlangana nayo enzima. So nanku komunye umbuzo. Uthi uJesu, imbala isibani siza ukuba sibekwe phansi kwesitsha nokuba phansi kombhede yini singabekwa othini na? Yini wena umfihla lo Jesu wakho? Yini wena ungakhulumi ngaye? Yini ungafakazi ngaye? Ngoba mawufakaza unqoba uSathane. Funda isambulo 12 verse 11. Bamnqoba ngezwi lobufakazi babo. Bamnqoba ngegazi likaJesu. Bamnqoba ngokungakuthanda ukuphila kwabo. Yini wena ungafakazi ngoJesu? Awufakazi la ekhaya lezwi. Kade wangena ekhaya lezwi but awufakazi. Ufuna ukufakaza usuzofakazela amakhamera, usufuna uphuma ku-YouTube nobuso bakho. Awufakazi ngani uphume ku-YouTube ngevoice ungabonakala ukuthi ubani? Awucheck ukuthi awunayo nempakamo. Yini ungafakazi? Awunayo yini impakamo? Ngicela ukukucheck lokho. Checkisisa awunayo yini impakamo na? Kwenziwa yini
ungafuni ukufakaza ekhaya leswi. Hayi angazi-ke ngishiya kuwe mina, wena owaziyo. Kodwa engikucelile ukuthi asidedelane manje, khona abantu abafakaza zonke iy'nsuku. Nabo ubufakazi buningi siyavuma. Uhlale nabo kakhulu ungabulethi, usuyabuletha manje sekwenze njani? Hhayi ake ufakaze kanye nje ngeviki, ulidedele bese liyaphela, uphinde ufakaze ngelilandelayo bese liyaphela. Ake usize nami, usisize sonke. Hhayi-ke besikhuluma nje ngokuthi isibani sibekwa phansi kwesitsha noma phansi kombhede, asibekwa othinti sikhanyisele bonke abantu na? Usethi kuvesi 27 sikhuluma ngoMarko chapter 4. Verse 22, I'm sorry, not 27. Ngokuba akukho okusithekileyo okungayi kuhlalukiswa, akukho kuyisifuba okungayi kuba sobala. Izinto ezihlebayo zizoba sobala. Labo bantu abahlekayo, lo mphathi wenu enihlangene ngaye, lo mphathi wenu emsebenzini, lo baba wenu noma umama wenu enihlangene ngaye njengey'ngane, lo colleague wakho enihlangene ngaye, lo mfowenu noma udadewenu enihlangene ngaye, lo gogo noma umkhulu enihlangene ngaye, le ngane enihlangene ngayo, hlukana nokuhleba. Ohlebayo akayi ezulwini. Ohlebayo nje akayi ezulwini, hlukana nokuhleba. Lokho okukhuluma esithe kuyoba sobala ngelinye ilanga. Sho njalo uJesu kuvesi 22 Mark chapter 4, ngokuba akukho okusithekileyo ongayi kuhlalukiswa, akukho kuyisifuba okungayi kuba sobala. Usethi-ke uma ekhona nezindlebe zokuzwa makezwe. Kanti ngale kulokhu uthe qaphela ukuthi uzwa kanjani. Uzwa kanjani? Sethi lawo nezindlebe zokuzwa makezwe. Nangu verse 24 ngithathayo. Qaphelani nikuzwayo. Qaphela okuzwayo. Ngaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Ngaso nenezelwe futhi. 1. Qaphela okuzwayo. Bese silinganiso kusho ngamagama uzwa bese wenzani? Uzwa wenzani? Qaphela ukuthi uzwa kanjani. Ake ngikhulume ngalento. Khona abantu abanesono esijulile sabazalwane sokuthi umzalwane mayiza kuwe ezoxolisa busumxolela bese uthi bathi umxolela ube nokodwa okwazi umxolela uzolahla esihogweni ngesono sokungaxoleli. Umxolele bese uba nokodwa. Umuntu momxolela umxolela without reservations. Lisho njalo lesilungu umxolela ungabi namibandela. Ngoba nawe uzofuna ukuxolelwa kodwa uJesu abese kubekela imbandela uyojabula yini? Indaba umuntu mayixolisa ungaveli uxola udlule ngoba nawe unezono zakho. Nawe unezakho, nawe unobakho ubume. Nansi-ke indaba uthi qaphelani nikuzwayo. Ngaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso nenezelwe nina. So kusho ukuthi wena uma uxolela umuntu bese ubeka amagama emva kokumxolela okwakho kuyodlulela. Hawe madoda liyakhuluma iBhayibheli. Okwakho kuyodlulela. Yazi kube nguwe mina, mina nguwe nje. Bengizoxolisa. Kuwo wonke umuntu owake wathi mayixolisa ngabeka amagama bengizoxolisa. Kuwo wonke umuntu owathi umuntu exolisa wangizwa ngimbekela amagama ngihambe ngiyoxolisa nakulabo bantu. Bekuyokusiza ngoba kokwenza ungene ezulwini. Ngiyazi-ke inkonzo yokuzithoba ijulile, inkonzo yokuzithoba inzima. Hayi inzima, yabona inkonzo yokuzithoba inzima. Ngeke nje ukwenza. Ngeke nje umjabhise uSathane bese uyakwenza, kodwa uzomjabulisa ungayisoli. Hayi ezulwini akudlalwa, akungeni noma ubani. Esihogweni kungena wonke umuntu.
ophikwe izulu. Awubuzwa lutho esihogweni. You are just being welcomed. Uyamukelwa nje, ungene ushe. Qaphela ukuthi uzwa kanjani. Isilinganiso olinganisa ngaso, nawe uyolinganiselwa ngaso, senezelwe futhi. Angazi noma ungizwa kahle ukuthi ngithini. Kodwa-ke kulungile uma ungangizwa mina. Yizwa leli izwi ngoba yizwi leli engiliqaphunayo. Verse 24 kaMarko chapter 4. Hawu, kwaqondana naleli ngihlale ngilifunda Efesu 4 verse 24. Manje sikuMarko 4 verse 24. Hawu, yazi yaqondana le ndaba. Ujulile noEfesu 4 verse 24. Ujulile uthi embathani umuntu omusha, owenziwe ngokomfanekiso walowo wamdalayo ekulungeni konke nasebungcweleni beqiniso. uMarko 4 verse 24. Ngokuba kukho kusithekile uthi wayesethi kubo, qaphelani nikuzwayo ngaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyolinganiselwa ngaso nenezelwe nina. Nampo 24 beshisa bashubile. uMarko 4:24 ushubile. Efesu 4:24 ushubile. Abesithi 25 ngokubonakho uyakuphiwa kepha ongenakho uyokwamukwa nalokho anakho. Mina bengaku-advise nje mntakababa. Bengaku-advise nje. Phatha kahle omunye umuntu. Ngoba indlela omphatha ngayo nawe uyophathwa ngayo kuze kwenezelwe. Cabanga uma umphathe kahle omunye umuntu. Wena usuphatha kahle kuze kwenezelwe. Manje pho umphathelani ngabe omunye umuntu? Umhlukumezelani omunye umuntu? Musumhlukumeze omunye umuntu. Zithobe phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Funda ukuzithoba nje. Ungabe umahluleli. Ngoba ukhona umahluleli obona inhliziyo. Wena uyibona inhliziyo kodwa usiyahlulela nje. Isihogo sivulekile. Sikulindele. Ngiyakuyala sibalekele. Uvuma izono zakho. Sibalekele uxolise. Susa amagqubu. Ngoba ezinye zezinto ozenzayo zenza ngoba unamagqubu. Unento nalo muntu. Njengoba unento naye yikho uhluleka ukumxolela. Yikho uhluleka ukungalandelisa amagama ngoba vele unento. Then the big question is, ukholwa kanjani unamagqubu? Uthandaza kanjani unamagqubu? Uya kanjani kuNkulunkulu unamagqubu? Izwi lethu Marko chapter 11 verse 44 ukubeke kwacaca. Sikhulume kakhulu ngaleliso. Marko chapter 11 verse. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo enicela ukholwana ukuthi nikwamukele nizoba nakho. Verse 25. Futhi nxa nimi nikhuleka thethelelani uma ninamagqubu nomunye ukuze noyihlo sezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Akodwa silishukile nanti ivesi. Silishukile. Kodwa kusekhona abantu abenza lento. Kepha uma nina ningathetheleli noyihlo sezulwini akayikunithethelele iziphambeko zenu. Athi u24. Qaphelani nikuzwayo ngaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso nenezelwe nini. Uzophuma ngaphi? Uzophunyuka ngaphi? Yini uhlukumeze? Yini ube umhlukumezi umdala kangaka kodwa uyahlukumeza? Ake sibheke uLuka 17. Luka 17. Khuluma isimanga uJesu lapha kuLuka 17. Awuye madoda. Ukhuluma isimangaliso Luka chapter 17. Uthi uJesu, kungeze kwenzeka ukuba kungaveli izikhubekiso. Kodwa maye kulo ezivela ngaye, maye kulo ezivela ngaye. Asisuvela ngawe isikhubekiso. Unezakho izono nawe ufuna ukuxolelwa kuzo. Asisuve musukhuba abantu abaxolisayo. Asisuvela ngawe isikhubekiso. Lithi iBhayibheli maye kulo esizanga. Yazi usukela umaye nje ehlalele lapha
ngapha kude wamsondeza wambeka phezu kwekhanda lakho. Umaye wamthatha nje wamthi bhade ekhanda lakho. Kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni aphonse ekujuleni kolwandle kunokuba akhubekise abemunye. Alahlwe ekujuleni kolwandle kunokuba akhubekise abemunye kulaba abancinyane. So it's better for you ukuthi ubotshwe itshe lokusila ulahlwe olwandle kunokuthi uqhubeke ubakhubekise, ngoba mawuphonse olwandle uzika kwenzela ukuthi ungabakhubekisi uqhubeke. Then that is better. Ngoba mawulokhu kwenza siyoba nzima esakhe isihogo, ngiyasaba. Siyoba nzima. Verse 3, xwayani nina uma umfowenu ona mkhuze, hayi umhlebe. Hayi ulindele ukuthi uma esezoxolisa bese uyamgibela-ke. Mkhuze. Uma ephenduka mthethelele. Wamkhuza yini? That is a question. Wamkhuza yini? Noma wagijima ngoba nakhe sexolisa usukhweza itshe phezu kwetshe na? Maye kuwe. Maye kulo ikhubeka eziza ngaye. Ngcono kubosha itshe lokusila entanyeni alahle ekujuleni kolwandle kunokuthi akhubekise abancinyane. Xwayani nina uma umfowenu ona mkhuze. Uma ephenduka mthethelele, hayi nemibandela but mthethelele. Noma ekonela kasikhombisa ngosuku abuye kuwe kasikhombisa ethi uyaphenduka, womthethelela. Asifuni imbandela ngoba nawe awufuni ukubanjelwa imbandela. Verse 5, abapostoli basebethi enkosini, yandisa ukukholwa kwethu. Yandisa ukukholwa kwethu. Ilikhuni le ndaba. Qaphelane nikuzwayo. Ngaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Nenezelwe nina. Qaphela ukuthi uzwa kanjani. Ngakho kuyasiza uhlala kumoya, ngoba uma ungekho kumoya, umuntu uma exolisa kuvuka inyama, umuntu uma exolisa kuvuka igqubu. Hlala kumoya. Hayibo, yiba kumoya. Ngoma ungekho kumoya, hayi nasi isiqalekiso phezu kwakho, uzosusa ngani? Mawunomusa uzokuthethelela uJesu mawuziva umsono sakho. Kodwa uma engakwenzelanga umusa, ilayisensi yakho yokuyesihogweni. Asikhonzeni inkosi uJesu. Siphile impilo engcwele. Sihambe ngobungcwele ngoba singukukhanya kwezwe. Kuphi ukukhanya kwakho? Uma uthatha itshe uliphonsa, washo njalo uJesu. Wathi ongena sono akaqala amshaye ngetshe. Babaleka bahamba because they knew they had also sinned. Wena usithathe isibindi sokuphonsa itshe. Usithathaphi ngempela sokuphonsa itshe? Wena usithathaphi leso sibindi? Ngoba bekufanele ngabe ngoqala ukubaleka. Kodwa wena oqala uphonsa itshe. Maye kuwe uma ungaphenduki. Esakhe isihogo soba sikhulu kunesabanye. Ngoba lesilinganiso linganisa ngaso, nawe uyolinganiselwa ngaso. Senezelwe. Makhanya ukukhanya kwakho phambi kwabantu, ukuba abantu babone imisebenzi yakho emihle, badumise uyihlo sezulwini. Bangalimali ngenxa yakho, kodwa mabadumise uyihlo sezulwini. Asiguqe sikhuleke, simbonge uNkulunkulu ngenkonzo efana nale. Wenzela umusa, wamukele ngezandla zombili. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga. Siyathoba phambi kobuso bakho. Uthe ubathandayo uyabayala ubasole ngoba uyabathanda. Siyabonga Nkosi ukuthi usasola, uyasithanda, uyasiyala. Kwangathi bangaphenduka abantu bakho eindaweni zonke, baphenduke bonke abenza lesi sono sokungathetheleli, abenza lesi sono sokungaxoleli. Ngoba kungaxoleli okusemlonyeni kuphela, kodwa ngezenzo umuntu abe namagama awakhulumayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ivangeli osinikeze lona
liyinkemba, libukhali ngaphezu kwenkemba esikanhlangothi zombili. Lihlabo iphethe uma engaqinile ekukholweni, lihlabo oseceleni naye uma engaqinile ekukholweni. Sisize Nkosi, sisibalekele siqalekise sikuJeremiah 48 verse 10. Qalekise umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki nogodla inkemba yakhe egazini. Siyabonga Nkulunkulu wethu, siyabonga umusa wakho. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Siyamdumisa uNkulunkulu. Asibonaneni-ke ngokudinwa inkosi kwesakamthetho. Asiboneni kwesakamthetho iGrace of God Ministries. Kusasa ekuseni ngo-9. Kusasa ekuseni ngo-9 inkonzo kufuneka iqale. Nginithanda nonke emakhaya. Ngiyanithanda. Sengigqoke elinye ikapisi phela manje. Angisaphethe inkalvasi eyizwi. Senginitshela ukuthi ngiyanithanda. Sihlanganeni ezulwini masingasabonani kuleli. uJesu Kristu inkosi. Babonise bandi, hayi usiyavalelisa. I'm signing off. uJesu Kristu inkosi.